sanibona kuneminye engihambaka kodwa emicabangweni yini ngibingelela nonke ngibonge uNkulunkulu ukuthi amnike ukuthi kube khona namhlanje njengoba nginelana manje angimanga egameni lenkampani zomculo inkampani zomculo zasikhohla engaze ngibone zasibuza ngimele mina insizwa zakakhuzwayo engazi nganazo emva kube ngisebenze nokhamba lomvaleliso yabona namhlanje makhuluma ngendaba umaskandi udumile ngijabulile ngoba umaskandi ucula sawusukumela phansi sisonke thina sasimcula ngalezo sikhathi sakhona uma ngikhumbula kahle ubaba umnumzane uGudloza wake wakhala wathi babethu ngicela amantombazane ezwakale ngoba bafana sebezwile wakhala ngoba nanyana asekhamile intombi zabele zakhona kodwa bakhamela abafana ngashayi ibambe ngayo so ke ngase ngidibana nale insizwa zakakhuzwayo ngizizwayo ukuthi sasila kamayimaya siphethe fokasibeke senze isihlangano lapho kuhlangene waseza ukushobile zonke babusuku alosiye ithuba nathi isigeni isishaya sibone ukuthi siyavumeleka yini kanti uzongazisa into engakaze ngiyibone umasikandi ngimangala kanti khona into kangaka emhlabeni emva kwalapho saqhubeka noshobeni nobhuti njengoba singayo namhlanje la sasebenza kahle kakhulu kuzibe namhlanje so ngaleyo ndlela ngisho ukuthi into esayenza ngiyafisa ukuthi nabakhulayo sibancane bengayenza bebambane ngoba thina sabambana nabo kuzibe namhlanje iminyaka eminingi kakhulu ingaphezulu kwe-30 sibambele zibe namhlanje so nabancane ngiyafisa ukuthi bangakwenza lokho ngoba nabo ukufundisana kuphuma manilalelana niyafundisana nikwazi ukuthi nihambe leli banga sinihambile ngendlela enhle ethandekayo so-ke sizobonga umndeni wakhuzwayo phela ngoba yonke into esiyenza ngosizo lomndeni siyenza nabantwana babesiza ngoba bakhona abantwana babesijoyina bafike besize sicule basibakhulise nabo basilalele ukuthi sifananele ngoba uma ningalelelani umculo awunawo amandla awusilutho vele kodwa uma nilalelana umculo uba uthize ejoyiphilisi kube kuthiwa sasingaphethe ngabelungu lezo khathi lezo kube sasikwazi ukufana namanje ngabe sinabantu ababonakalayo ukuthi hayi isikhathi sesizayo kodwa sasiphethe ngabelungu sasisebenzela abelungu njengamanje izulu sasisebenzela abelungu kube ukhuluma nanje amazwe ayashintshe Afrika wonke athatha indlela enhle kodwa elithi alishintshe ngoba umongameli wethu wavele wathathwa waboshelwa ekameni ukuthi engathinteki into engifisayo njengamanje ngifisa ukuthi bonke labo mongameli abaphethe amazwe ase-Afrika abangafuni ukuthi izoshintshe ungathi babekecele ukuthi bakhiphe ama-bank balance wabo sokuthi bathenge ngamalini ukuthi bengathinteki ngesikhathi ngabeyathinteka isikhathi athinteka lo izotshenye kuyelithi sizokwazi ukuthi basebenzele iy'ngane zethu njengamanje ngoba sihamba emhlabeni siyishiya zinalutho ngoba abelungu bayithatha yonke imali yethu namanje basegubha amadayimani bawakhipha njengoba sihleli nje owaziyo indlela eyakophethifiyo indawo uyazi amathrakha agcwelayo aphifima athutha inhlabathi yala ekhaya kusho ukuthi izwe liyosabalela lutho nemali singayazi ukuthi ngobani so ngaleyo ndlela lebakwethu sihamba emhlabeni sishiya ubuhlungu ngoba sehlulekile ukulungisela iy'ngane zethu indawo yokuhlala ezizomanje zokusebenza ziyithole i-right zizoyithola ibheda kube nathi sishiya ibheda kodwa sibulawa abantu sibakhethile sizimisele bazosisiza besenzele into ehambe kahle sifike umuntu awuhlala 50 years esihlalweni kodwa kuqala khona ukuwondwa akulizayo okufika abantu abamnandi nokodwa zwi akukho 50 years
kodwa lokho siyakhuthamela masibona sikhuthamela angazi sikhuthamela bakwethu yebo kodwa kusilana leproject ngoba sijabulile sibukela insizwa esisebenza kahle kakhulu kodwa phela yake isebenze nayo beyayinenawo umqondo ukuthi into eyenza emhlabeni heyilayo so ngalendlela ngiyabonga bakwethu ngibonga nonke ukuphumelela nokubeka insizwa ubhuti wami mina ngisho wayehlonipha ngayo nami ngihlonipha ngayo sasingazi sizothini uma sibonana bavele isitidi so ngibonga bonke futhi izinto sikhona izinto nazo mina zinengayo yabona ukuthi kubanga so injalo lebakwethu siyabonga ahambe kahle mfowethu samlandela sisendleleni njengami inyawo basakunyathela phansi sisho ukuthi umkhulu sesendleleni yahamba naye so ngalendlela ke ngizomlandela mfowethu ahambe kahle bakwethu siniphathine eksalayo bambane kahle nkosiyami pheshe nalabasala khona zipheshe ukuthi sisihamba sonke bekhona umlungisini uma kushikile umlungisini ngiyabonga bakwethu so nathatha izikhuluma zonke izinto ezikhona emhlabeni noma ngathi igama lakho kodwa sengibongela nje hayi thina singoinjiniyera asijwayelanga ukuthiwa i-front line sijwayelele ukuthiwa i-back line nala sisebenza khona ezindaweni zethu uzosithola sizifikile endlini esoundproofed ukuthi uma ufika wena ufikele thina ngaphakathi senze lento usithume yona namhlanje sihlangene ngokubungaza impilo kaMfoka Khuzwayo uNtshele at the same time sinabila sithi kuthiwa ngesizulu sifole imbiza silahlekele le ndoda indoda endiyazi kakhulu nasebenza nayo saqala leyisithina sikamahlalela kusebenza nayo sahamba nabo saze sayofika kwingane amakhosi le ndoda le indoda ebinesiphiwo sokushaya isiginci ngendlela yahlukene futhi abantu bakaKhuzwayo indlela ababebambisene ngayo isisimanga abantu bakaKhuzwayo babebambisene ngendlela lengacatshangwa umuntu ukuthi bangabambisana ngale ndlela yibo namaproducer wabo abantu abafundise mina ngokubhazuka ukwenza isound because laba bantu bebezibiza ngamagama izinto abazifunayo mina ngizenze ngomshini izinto abazifunayo so uma ndimi endaweni kaNtshele kanje andiyazanga uzorepresenta ndizothi thuthwini bantu bakwaKhuzwayo thuthuzelekani akwehlanga lungahliyo masimiyeke uNtshele yaphumule uzwele noNkulunkulu wakhe akekho umuntu ohambayo engacingwanga uNkulunkulu bezwane ngoba uNkulunkulu uyakhuluma nomzimba wakhe usaphila akhulume nomzimba umzimba ubone uphuma inwele ezimhlophe akhulume uNkulunkulu nomzimba ubone umzimba udevelopa i-wrinkles kuze kuthiwe uyaguga kanti awusugeli umzimba uNkulunkulu ukhuluma nawo kuze isifike isikhathi lapho uNkulunkulu ethi yahlukana-ke manje nomoya wena kuye endaweni yayo angiziba mude ngizonikeza umfoka Ndlovu. Sanibonani. Njani? Ngoba sebekile uhlekazi uPhazuka. Thina sibabantu abajwayele ukuma phambi kwabantu. Nisixolele. Okuningi asikwazi ukwenza phambi kwabantu kodwa sikwazi ukwenza ngemuva kwabantu. Akusekho lokho engizokusho okuhlukile obekuphazuka singazi ngiphambuke ngicela ukuphila khona la futhi ngizoyibiza manje ngegama engafika ngilona mangingena ekampanini ezingane
zey'ngane zoma. Mangifike ekhampanini yey'ngane zoma, igama lami kwakulindelwa kwaKasabelo. Ngibuya eThekwini endaweni yaseMlazi. Ngasebenza khona la e-downtown kwi-second floor. Next door ye-ofisi likaBhutlakhe Dube. Ngisebenzela uBhujabu Khanile naye ungasekho. Kwakusasekhona ama-members wonke ephelele esitimela ngaleso sikhathi. E-ofisini ley'ngane zoma kwakusasebenza uSisi Nolwazi naye ungasekho. Bese kutholakala ukuthi i-ofisi ley'ngane likaBhujabu lizovalwa. Ngizoswela umsebenzi. Ngisanele leso stress-ke sinjalo yavala ikhampani ngempela. Yadlula inyanga yokuqala. Akekho ongazi ukuthi i-most yethu njengoba sisuke emakhaya sisuke size eGoli sithi sizokwenzani, sizosebenza, sisebenzele ukuthi sithumele emakhaya. So kwangasemnandi-ke nakumina ukulahlekelwa umsebenzi. Kanti uNkulunkulu khona into angihlelela yona. Kunobhuti wayedlala ama-drums. Ukuthi uma umelana ubuye kuthuke. Kunobhuti wayedlala ama-drums edlalela istimela. Uyena futhi udlala ama-drums kule ngoma esizwayo zey'ngane zoma zezangoma. Ubhuti umncane. Afike kuThulane Ngcobo naye ongasekho wayesebenza nasey'ngane zoma, abaxoxela ukuthi ufuna intombazana, abanayo intombazana ezosiza e-ofisini. Udade uye kwi-maternity leave. Athi khona umuntu owaziyo umsebenzi. Khona intombazana ethi isebenzela uBhujabu nje i-ofisi livaliwe, ikhona uzokufunela yona. Anginamali, anginayo indawo yokuhlala. Ngidobile wangisho ukuthi abojeni isitini engingabazi. Wangifuna uThulane ubeni ubhuti Mncabazi bangithola. Qala kwami-ke ukwazana nabantu ekuthiwa yingane zoma. That was year 2000. Seku-2025 namhlanje. Ilana-ke la ngiyakhona. Uma usuka ekhaya labazali bakukhulise ngendlela, bafike bakutshele ukuthi uma usukutholile umsebenzi ufike uyiphathe kanjani. Ngafike ngathoba. Nganginakho kwamaphepha okufunda ukuthi ngifunde kangakanani ngingawuthola noma kuphi umsebenzi. Kodwa-ke kungayazi eSouth Africa ukuthi njani. Uyafunda ube nazo iziqu kodwa umsebenzi avungekho. Ngingomunye-ke walabo bantu abasebehlala ekhaya u5 years njengoba ngase ngizosebenzela uBhujabu, kanti uNkulunkulu ngihlekela ukuthi ngey'ngane zoma. Ngaqala ukusebenza nabo ngizongena emsebenzini mina njengomuntu ozoba yibamba. Ngangingazi ukuthi sengizothola ikhaya. Ngokwezimo ezenzekayo enkampanini ngagcina sengiqashwa ngokupheleleyo. Angizange ngithole-ke mina ama-boss. Akekho umuntu enkampanini mina ebengimbiza nge-boss. uBhutshobeni wayeUBhutshobeni nje bese uBhutshobeni namhlanje. Untshele-ke iwese yakhe ngoba wayengabiza nangokuthi uBhutshele. Sometimes sibuye sikhohlwe siyingane ukuthi untshele nickname fanele siqale ngobhuti, but he never minded, wayengenandaba naleyo nto. Satholana noMtshele. uNtshele wayesebenze Wattville, kwangithatha some months ukuthi ngimazi. Kwathi uma sesifikile, kanti ufika vele usezwile ngale ngane yaseNatali. Wafike wawubhuti kumina. Kwaba ubhuti Magubane, kwaba ubhuti kumina. Na into engifuna ukuyiqhakambisa kulo mndeni kaKhuzwayo. Ngicela ukuqhakambisa ukuthi beyiqalile inkampani nodadewethu abathathu. Bafike nami bangigaqa ngafitha ngathi khaqa. Bekuthi uma becabanga ukwenza izinto e-ofisini, igama lami njengoba ngithela lolindelwa,
ngiyacabanga abaningi abala isebenze nabo enkampanini bangazukulinda mama noma ngithi le gama lakho lide yini kunegama elide kanje ngathi ayiphela mama ngumXhosa ngilihluphi mina bazeyilinda uma ubuthobeni nje ethelinda ukuthi nokuthi usukazi ukhuluma nodade wabo futhi uqedile kwahamba isikhathi nga-introduce-wa kodadewethu nga-introduce-wa uNikwane Khamanzi uNdiya nakhona futhi ngafithola abantu abathobile yonke ke leminyaka ngisebenza nabo until the year 2011 la ngasebenza nabo fully babe salokube udade beyabafowethu igameko ezenzakalayo ezimpilweni ngiyafonela ngoba nginale relationship enginabo naye esasekhona namhlanje ukube lo babuhlobo lobuya esingakeqaleni nakuqaleni kwakukhona lapho esasihilizisane khona anginaso isiqiniseko ukuthi ngabe ngila ngaba ngikhula nayi ke mina isithini engiyisikile kubona ngisike ukuthi kubantu abebeza enkampanini uNkulunkulu usho bebadalela ukuthi bona kube inkampani egruma ama-artist ngoba bebefika lapha umuntu engakabi negama linwebeke igama lakhe abese yaphuma ngokukhula as far as I know ke akekho engimaziyo engathi sengizwe kuthiwa usebeyisitha nomndeni wakaphuzayo o nenkampani yengane zomama akuphelelanga ke mina lapho ngafika ngathola abafowethu ngathola udadewethu endimeni yomculo ngingamabala ngingaqedi abaningi ke bayazi ukuthi uma umuntu wesifazane uyayibeka into ethandekayo kunento engijabulelayo mina ukuthi ebuncaneni bami ningangiboni sengisidudla ngingaka ngifike mina enganeni zomanga umthethelembana ngimncane I think angicishe ngilingane noNdi umaphungule esasemncane ngikhuluphalele ingane zoma ngakhulela khona ngaze ngashada ngila eGoli uNkulunkulu ke izinto zakhe zenza ngendlela kwangapheleli ke lapho nginamagama amaningi mina engawathola kule company ngibe umfazi wephepha ngaba umayihelele ngaba ingane yaka eMagubane ngiyingane yakakhuzwayo ngusisi kandi mina oNdi bafice mina abadala kunami bathi uNdiyakazi ngelodilanga or uKhamanzi or uNikwane or uXoli the late bangibize ngegama lami basokulinda ngusisi Linda kubona indlela abahlonipha ngayo. What I'm trying to say kuthina sonke ukuthi kukho konke esikwenzayo nakuyona le ndima yomculo esihambayo sikuyona ayikho into ebaluleke njengokuhloniphana ayikho into ebaluleke njengokuzithoba uthobe noma sekuthiwa usudayisa kangakanani but uthobe because lo muntu ezingayela uwahambile amazwe but akazamdelela umuntu besixoxa ngaye siza ngala endleleni sixoxa ukuthi lo muntu ngendlela benamancobo ngayo ubesho ijoke untshebe sihleke sonke ubuzothi umqhamuka wena nithole yena yedwa engahleke emotweni bese ngase nibuza ukuthi ayikho bayagula labantu inhlekwa le motweni uyena usho ijoke sahleka sonke emotweni wase ethengathi thena kazangasho lutho ubuhlobo lomuntu abeyilona ube nothando lwisimangaliso iband bithi bihambe nayo beyazi ukuthi kuyobhedwa kusukwa kuyoze kuyofikwa la kuyakhona njengodade nabafowethu beziba khona ingcushunxushu mhlawumbe sicabana njengabantwana bomuntu bathi leyo nto ibiphelele endleleni kuhle kwesithukuthuku sentsha ngoba sizalwa sodwa ngijikeke mina ngafike ngathola nabo baba njengoba ningibona ngigijima ngiyohlala lapha eduze kaBabuthokozane it's because angimbizi ngokuthi uButhokozane mina mangifika ngifice ubaba wayesasebenza leonto on another street I think kwakuse GP kokuse Bring thina sise GP wayesebenza leonto ngaleso sikhathi that's how old I am today kunabantu engithi mangibatshela iminyaka yami manje bangakholwa iminyaka yami yini na kubalekile ukuthi siziphatheni kahle noma ngabe sikuyona indima yomculo into eyangenza ngabathanda kakhulu
enganeni zomama. Kodwa noma sengiphumile enkampanini, uma kukhona noma ngabe uluphi uhlobo losizo abalidingayo, ngiyeka yonke into. Yingoba akekho noyedwa phakathi kwabo akwathi ukubona intombi mina washela ukuthi ngihlale emsebenzini. Ngangena ngaba umntwana, bangithatha njengomntwana, bangikhulisa njengomntwana, bangilalela futhi la kufanele bangilalele khona. And ngiyobabonga mhlawumbe ngoze ngene egodini. Yingakho nanoma yini mase bethulile ngiyathatha ucingo ukubafonela. Hayi bo wendina sengithula kangaka yini? Unikwani ukhamanzi usenjani? Siya communicate because umndini. Engathi ke noma siwavula amakhampani isizwe simnyama, singaqhubekela ukuthi sibanakekele abantu abaphansi kwe-umbrella yethu uma sama companies. Singabi uhlobo olufuna ukugenerate imali kodwa impilo ye-artist ingazeki. Into engiyayithandi ngama-companies unganakekeleki. Ngathi nanoma ngiyikhuluma leyo nto emngcwabeni kaBhumeni ngabona ukuthi ngiyamanambana kwabanye, kodwa I'm one person mina ngiyathanda ukukhuluma iqiniso. Ngiyathanda ukuthi ama-artist especially awethu nje emnyama sikhuleni sidlondlobale, kodwa angeke sikhule sidlondlobale uma singathandani. Angeke sikhule sidlondlobale uma singathandani. Ingxaki kuphi-ke la engathandanini? Uma kuwukuthi uzobona ukuthi wena lo uyakhula, musu kufuna ukuba nomona ukuthi ukhuliswa yini, why mina engidlula. But iyakuyena lo muntu yofound out ukuthi wenza ngani wena ukuthi ukwakho kwenzeke kanje. Nasesikoleni isiduma sifunda, uma kuwuthi sona asikwazi ukuthi izinto zenzeke ngendlela, ayikho enye indlela ngaphandle ukuthi uyobuza ukuthi wena ufunda kanjani, utadisha kanjani. That is very, yonke lo ibaluleke nayo yonke into. Asike sithandane thina nje emnyama especially thina abantu bamaskandi ave sinomona. I-artist futhi musulibona ukuthi linendlela yokuthi lona likhulise musukuligodla nethalente lakhe. Ngiyacela ngathi yami ngifuna ukukhala. Musukuligodla i-artist enkampanini. Uma umuntu umbona ukuthi uyi-back singer, usekhulile, usengakwazi ukuthi ayimele, mubooste lo muntu. Kodwa ngeke azakubalekela, uzobuya manje nama-shows aphinda participate. But nawe uyafuna ukukhula ngoba njengoba eze la eGoli ekulende nomcimbi, nawe ufuna ukukhulisa ikhaya lakhe. So engathi kungakuhle ukuthi emakhampanini esisebenza kuwona asike sisebenzeni ngokuyiqiniso. Sibe neqiniso, sibe neqiniso emalini uma sikhokhela ama-artist. Awangalamba ama-artist wena inkampani yakhe ikhule, ugibele ney'moto ey'dida amasonto, kodwa kunemindeni ekhalayo because lezo y'ngembezi angeke zibe mnandi. Ngizocela ukukhotha-ke lesi okokugcina. Encwadini engcwele kunevesi elithi, mina njengoba ku-2025 uma ngona phambi kaJehova, bese uJehova yasheshe yangikhumbula, ngingazange ngize ngiguquke ngicela uxolo, ngingazange ngivume or ngiqelelane nengenzanga kahle kena. Ezami zona ngizobe ngayibhadalanga. Awucabange ukuthi usebenze iminyaka, mina sengisebenze over 25 years, bese kuthi wonke amacala ami awele ey'nganeni zami ngoba wena uzobe usuhambile. Kodwa lezi ay'ngembezi ey'khabele la-artist olihlukumezile, walirobha financially, wangafuni ukukhulisa, wanomona ngalo, kokunye usulibona ukuthi asakusebenzeli uyalixosha. Uthaliyephi waphela wena ubuthatha le mali? Ngizile nama-ideas kwiy'nkonzo ey'fana nalezi. Ngikhuluma ukuthi sama-artist asike sihlanganeni, kube khona izinto esizenzayo as ama-artist ukuthi sikhulele kwey'mali. Nina futhi ma-artist niyabaleka ey'ntweni ekufanele kukhishwe kuzona imali. So sibambe nathi on the other hand nama-companies abo uyasilimaza. Kodwa-ke into engiyimele iyi-one, uma unothando nentshisekelo yokwenza into uyaphusha noma kunzima kunjalo. Ama-companies amaningi ayaphuma emakhampanini aphezulu afuna ukuyimela ngenxa yendaba zey'mali. So-ke in honor
ukuthi uNtshebe ubephila impilo enjani. Ingathi uNkulunkulu angasisiza thina esikhona la sikwazi ukuthi sithi no. Ungabi uvuma zonke. Musu kusayina into ongayazi. Funa information yokuthi lento ethiwa ngisayine into right na. Izokwazi ukungiphilisa. Angisikophi ukuthi kuthiwe ifanele ngize ngibe nama record awu5 or awu6 enkampanini. Mase bethi bayakubuza wena awazi ngalokho. So ngicela sibuzaneni. Mina ngazi avela kuma artist ngathi ngikhona. If ukuthi khona into enenkinga angeke ngize ngibhadalise nokubhadalisa. Siyoyifunda leyo form sobabili sibone uphelelaphi. uNtshebe ke elele namhlanje. Usisi elele lobebekwa last week eMthende. Belele abanye ababefore. Nina nibancane ngathi mayithatha le relay le nsimbi yokugijima ethi omunye mayithatha inikeze omunye ingathi manje niyithathe ngendlela bese niyasebenza niyaphambili. Kumndeni wakaKhuzwayo bomnguni uNkulunkulu amaplan akhe ngesabaphikisa futhi mahlonke indima kaNtshebe idlalile uyiqedile futhi la ekhona upholile akubuhlungu abuswayo. Indaba isele nathi ukuthi masibambaneni sibambisaneni siqhubeke siphambili. Kwiqembu izingane zoma nisazoba iqembu nisazokhula. Ngiyazi ukuthi ngokwazi kwami belokhu kukhona enibakhulisayo nabo bazoyibamba futhi le rope badonse baye phambili nabo. Kuma artists wonke engake ngasebenza nawo ingane zoma from the year 2020 from the year 2000 until manje ku year 2025 ngisekhona abanye bebengibuza ukuthi ngisaphila na cha ngikhona ngiyaphila ngisanithanda futhi qhubekani phambili nomsebenzi uNkulunkulu anibeke kuwona ukuze iqhamu zenu ziye phambili. uNkulunkulu anibusise ngebonga. Ngethemba niyaphila. Onibingelelayo ukhangelana kwaMhlongo odabo endaweni yaseQhudeni. Umunye ke osebenze ngaphansi kwekhampani yezingane zomama. Nisibona nje sikhulile sibahle singaka sikhuliswe ikhampani yezingane zomama. Cela ishayile ihlobo ikhampani yezingane zomama. Ngingaqhubeki nje nokukhuluma. Ngicela ke nisanguluke bafowethu. Niphoxobele nje nithothobele. Akusona isikhathi sokukhala manje lesi isikhathi sokubungaza imisebenzi kaNtshebe. uNtshebe sebenze naye iminyaka eminingi kakhulu bese ngamthatha njengobhuti singamthatha njengobaba ube umuntu wamancomo umuntu wamahlaya qhama nje ulamjitha echamjitha kube mnandi nje kube kuhle bafethu. Kungagcini lapho uNtshebe abanye bazomazi eqenjini kwakuthiwa uNobizela abanye babengakazalwa abanye beni basebezelwe mhlawumbe abanye bazokhumbula makuthiwa khulunywa ngoNobizela ukuthi ubani usomnandi uzokhumbula uzongivumela khona ingoma kaNtshebe eyayithi njengoba sijabule namhlanje ayisithi uyiphathele ubala akasivume nje sonke uyisaphi insimbi etshwaleni uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele ubala ngiyaxolisa ukubhimba angisethi bafethu ngenziwa ukuthinteka enhlizweni somnandi awuyeke ifoni ivuma mfowethu ivuma iyayithi ngoma uyisaphi insimbi etshwaleni uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele ba uyisaphi insimbi akalifu mfowethu akalifu ngathi ngathi uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele ba uyisaphi insimbi etshwaleni uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele uyisaphi insimbi etshwaleni uNtshebe lo mfowethu uNobizela ukhuzwa ayeke ingoma ngisafuna ukuhlaba ibembili awuthanye imaki futhi asiphenye imaki futhi asiphenye imaki lungisa futhi ningadini ukuthi sindlela isikhathi bafowethu usuku lokugcina lolu lukaNtshebe esimbungaza ngalo ekhona endimeni yomculo ningadinga ukuthi sinibangele isicefe sinibambesele kodwa kuzoqala wena qala uhlabe ibembe khuleka
Singalunga ayivuma nambosa asifuma sonke wisa Pintsimbe etshwaleni wisa Pintsimbe etshwaleni wisa Pintsimbe etshwaleni wisa Pintsimbe etshwaleni nazi namabhimbi ihlobo lihamba kanjani ithi ihlobo Ntoselifu mabafowethu ngifuna niphume kulobulungu elibona sonke sibuhlungu kodwa namhlanje asiphumele ebuhlungwini simphelezele ngendlela okuyona intshela wisa Pintsimbe etshwaleni wisa Pintsimbe etshwaleni Sokhumbula ukuthi uhambe kumagubane sekuhamba babuntshebe sekusele kwaba ushobeni Khuzwayo esimethemba kakhulu esinjena nje kungenxa yakhe iqembu lenkalo zona kusazoqhubeka liye phambili sabonga kakhulu bafethu mduduzele nje sanibonani philani bafowethu ngicelani phileni ingane zakwethu noma kubuhlungu kunzima asiphileni kodwa sikwamukele futhi ukuthi impilo yethu esikhathini sanamhlanje sesiphilela khona lokho igama ngoqondane ngokwamthethwa eShowe endaweni yaseNgudwini Mphuzu Mnyameni esigodini sakwaShayinja angisashayeke phansi manje khona uthi ngashaya phansi sengishaya phezulu bafowethu usekhulumile uDSD ngapha eceleni kwami uNtshebe ubengenayo umuntu omdala uNtshebe ubengenaye umuntu omncane into engayithanda kakhulu uNjomane kulezi insizwa zakwaKhuzwayo inhlonipho ngabe kuningi ebengizokusho sothole kube isikhathi siyavuma ngihlalile kakhulu nalezi insizwa nodadewethu ngijabula ukubona udadewethu Felix ngabodala ngamgcina nangimaphungula nabo bonke odadewethu abakhona ngiyathokoza ukunibona noma sibonana kabi le indlela yethu sonke ukuthi sonke siyafuna ukubona uNkulunkulu siyafuna ungena ezulwini angithi asidlulene ekufeni-ke asithandazele umfowethu uBusane Intshebe Khuzwayo ukuthi emsebenzini yakhe yonke ayenzile emihle South Africa kumculo kaMaskandi uNkulunkulu amkhumbule akekho sothola umuntu ongenaso isono njengoba siphila nje kokunye sona sazi kokunye sona singazi awuthi ngikusho lokho ngicabanga ukuthi njengoba sikhona noma nikhona la endlini niyazi nonke ukuthi abekho abathakathe bebedlula oShobeni noNtshebe ngifuna khona nizocija amadlelo usisilindelo kade ekhuluma la ayikho into eyosiphumelelisa sotholo uma singathandani ingane zabantu eziphumelela mhlanje kuthiwa zithwele impona ngakwazi ukuthi oKhuzwayo bebulala nje baziwe ukuthi bayabulala besukelwa belwa nani belwa nempumelelo yabo angazi noma niyangizwa yini lefika namhlanje ukuthi abafowethu abaphumelelayo la emculweni kaMaskandi bathwele banenyoka banani ayiqali kubona iqale enganeni zomama ngoba kuliwa nempumelelo angafuneki umuntu ophumelelayo lingafuni
khulunywa ngabafowethu nodadewethu uNkulunkulu abageze ngoba bebengakwenzi lokho ngisebenze nabo isikhathi eside kakhulu bebengamfuni ukumbona omunye umuntu esokola ayikho into obuyifuna kubona ungayitholi ngoba bona benakho kuliwelani nempumelelo yabanye abantu na asiyeke umona asithandaneni sisilindelwe njengoba usoshilo umaskandi uyoshintsha uma siyothandana sihloniphane sothole angashintshi sasiyolahla ubaba ulahla umlenze siyomfihla ekhaya namanje ngisasho ukuthi uNkulunkulu makunenhlelo azenzayo njengoba sila endlini nje athathe mina kuqala khona ngiyothola inkonzo enje asalo sothole ngicela uhambe emva kwami uhambe mina kuqala sothole ngiyabathanda abantu abeqiniso nabantu abanothando nabanye abantu abangenza izinto ngoba befuna ukuduma kuma social media kukhulunywe ngabo sinabantu mhlawumbe kufanele ngabe bala kodwa bekho la ngoba amakhamera nama TV awekho kodwa sila ngoba sisenkonzweni yokuzophekezela umfowethu okubuhlungu kakhulu sothole nani bafowethu enkhona endlini kuwa insika kuwa imgogodla mawusuphuka umgogodla angeke uphinde ukwazi ukuhamba kodwa ngiyaqinisa ngithi konke uNkulunkulu asuke sekwenzile asuke sekuhlelile ukuhlela ngoba azi ukuthi nizophuma ngayiphi indlela kuhambe umshana ukaManana ngeviki eliphelile akusapheli iviki kuhamba untshebe uNkulunkulu khona akukhulumayo kithi kodwa kuphelile ngemthetho sesimaphungula akuphelile ngeingane zoma ingane zoma isazohlala zikhona imithetho isazohlala ikhona ningizwile uNkulunkulu makukhona akwenzayo kukhona okunye asuke sekuhlelile kodwa niphansi kakhulu ingane zakwethu akulona usuku lokukhala wena umrobhile mina ngidlabe ezambili ngiyocela nje bantwana bakwethu mase sekushaye usuku lokuhamba noma isikhathi sokuhamba kuthi bonke abazophumelela kuhamba uJehova kube uyena ozodriver inqola kuyiwo noma kubuywa sithandazele ukuthi lokho sekwenzekile niyazi ukuthi makwenzeka into enje ngapha ngakulomkhakha wethu kukhona nje ovela caba indlela athi ngenani nonke asithandazele uNkulunkulu sithembele kakhulu uNkulunkulu ukuthi sikwazi ukuthandaza siyimele simcela uNkulunkulu ukuthi laba babili sebehambile ngathi kuhambe ishumi sekwanele uNkulunkulu akasithethelele obana bazosala bephatha umculo bebengothisha beyikho konke obana bazosala befundisa makhamba abantu abadala na Inkosi ibuse senekuzwile yeah kwangathi bane life yabona kwangathi impilo bakhona bafowethu sizo celebrate la impilo kanje yazi mu celebrate impilo yomuntu yes kubuhlungu kodwa fanele ucabangele zayikhathi kwakumnandi naso naye engicabanga ukuthi namhlanje ngilento ebengicela ukuthi singamaciko kwaMaskandi esintu sathi sibambe lapha ekutheni hayi ngoba sijabulile cha siya celebrate ukuthi sasiphila noJesu ume phambi kwenamhlanje ithobela kaDlamini uthukaza akazi noma umama noma ubaba usazohlawula ukwazi ngimelana nje Nduduzo iqoko iningi angazi ukungithwele siphi kodwa ikhona zona ngimela phambi kwenu ngimele iSouth African Music Industry Council but at the same time ngimele kune council entsha uMinister Xothu uyenza manje amaciko engithola semushe phesimayo futhi naye
Ngimelana nje ngifuthi umhleli womcimbi. Kunomcimbi ke ngisebenza kakhulu nengane zomama. Abasali unyaka nonyaka ngazi ukuthi utheba khona abantu babethakatha. Mhlambe nami bangithakathi noma nje siyabhala sibhale kona kuqala. Sesina more than 5 years senza lo mcimbi nabo. Abasala nangephutha. Futhi okunye ukuthi mina ke nobabushobeni we are very close. Ubhuti kumina ngalendlela ukuthi noma enenkinga uyafona adlameni uthumuye lapha ufuka uthi 1 2 3 kule mthume Samro ngonya udlule madoda wangithuma ubhuti eSamro ngiyofuna into zakhe mangene Samro ngathi ngithiwa ushobeni but hayi ngitshela ukuthi sithe kuye sizomnika imali kodwa ngamathembiso wethu wafona dlamini bathaka abantu efuna ngale mali ilanga bona khona ukuthi uma uphila nomuntu ngoyiqiniso uye uze uyokwenza nezinto ebe mhlawumbe ungafanele uzenze kodwa ngokuthanda iqembu lengane zomama I had to make sure ukuthi imali yakho uyayithola eminye imisebenzi esiyenzayo lana ke ndimini kaMaskandi sibambisene nobakuthokozana lana noma ngibuselaphi kunento esiqalile esicela ukuthi amaciko asondela bengxeyayo sifuna kusasa uma kwenzeka izinto bese nithanasi xhumana nobabusomnandi noma ngibuselaphi sisemsebenzini silungisa indima kaMaskandi ngoba uhulumeni ongena uzama ukushintsha izinto cela kamaciko amaphinde nithathele phansi bafowethu jamaciko kaMaskandi yekani uyithathela phansi. You are the most selling music genre in South Africa currently kodwa nina aniyithatheli serious. Ngicela sithatheni umsebenzi wethu njengomsebenzi hayi njengento yokudlala ngoba khona abayithatha yokudlala le umsebenzi ofida imindeni eminingi ebengicela ukuthi sukumani nithi one thing about Babuntshebe khumbula ifike emcimbini wami lo wokugcina kaDisemba Babuntshebe uthi angazi ukuthi wayegwarana nobani kodwa into eyayiba isimanga uhleka wonke umuntu kodwa umnikazi wale ndaba usekhonela uthulile ngathi yena akazi lutho usuthi abantu bengashayana bese kuthiwa Babuntshebe bese kuthiwa muphi manje niyambuka uyithulele nomqalathi wayelonhloko yomuntu ke yokuthi namancoko umnomzane uyahlonipheka futhi wayekuthanda umsebenzi wakhe beli noma iqembu libona ukuthi late or something uyu umuntu ozobenza sho ukuthi izinto ziyenzeke because wayirespecta lento ayenzayo. Inkinga yethu kamaciko wethu awuhloniphi umsebenzi wawo mabuselaphi awuhloniphi nizohlonishwa kanjani phakathi umani nani ngayihloniphi umphakathi ngeke uzimhloniphe bafowethu umani nani ngayihloniphi. Engicela yilokho amaciko kaMaskandi lento into yesintu abantu bakwantu banenhlonipho ngizocela sibuyele enhlonipheni sithandaneni bafowethu ayasithandaneni man uma singathandani ngeke ilunga lento esiyenzayo Dr. uthi uma musela kumasamba manje kuseni uthi kimi ukuthuka abantu kuyibongo ngoba imoto imihamba vele ziyayikhonkotha into ofana uyenze uma kunjalo vala amadlebe ubhekela uyakhona vala amadlebe ubhekela uyakhona into ezosiza manje singamaciko ubumbano unity asike sihlanganeni bafowethu no matter ukuthi sinezinto zakudala yeka asibhekwa manje cela uma siphuma la sesiye emakhaya asicule lodwa lobumbano uma singabambana bafowethu akekho yongena phakathi kwethu. Namhlanje amaciko wethu amanye awaphili kahle akumnandanga asikwazi nokubuza ukuthi
ke mfowethu singakusiza ngani ngoba umnyango uvaliwe. Vula umnyango sikwazi ukungena sizokusiza. Ukukusiza kusho ukuthi nemali ngakusiza ngokukhuluma nje nawe. Ngokukhuluma nje nawe ngikusiza. Temali. Yiko ngicela ngithi bafowethu ubumbano siyacela, ukuzwana siyacela. Lukhona usizo kwezinye indawo. Kodwa ngeke nisizakala uma nisa 1-1. Yingakho sithethe mambusela udokotela nawe baba uSomnandi asihlanganeni. Senze lento efanele senze lamaciko. Into ebuhlungu lento siqale last kuyixoxa wahamba umama nani singakayenzi. Sisathi siyahlangana kuleli viki wavela okugatshela singahlangana. Sicela uNkulunkulu asenzele umusa abazalwane akawuvale kancane umnyango asinike ithuba lokuthi silungise athi mhlanje uvula asithole ukuthi sesi right. Ile mthandazo sesinawo manje ngoba lo mnyango baba uSomnandi uvulekile and umnyango uthatha abantu engizothi abantu abayinsika yomculo wethu manje. And uma kuthatha insika laba basele beyiphethe ngendlela abayiphethe ngayo sisenkingeni. Cela laba abayiphethe ngendlela engahambi right fanele simtshela amaqiniso ngithi mambusela ukuze kulunge fanele simtshele iqiniso. Yeka indlela e-wrong uhamba ngayo, thatha indlela e-right. Indlela e-right ukuhlonipha umuntu noma umncane noma mdala. Uyabona baba uSomnandi mdala yini kodwa indlela ngihlonipha ngayo ababa iyaxaka. Uma ngafunda lo phethile yokuhlonipha ngiyantshela for sure sizoya somewhere. Umndeni wakho uzwayo on behalf of industry yonke yomusic bafowethu aninodwa kulento. Sinamaciko sinabaphathi balendima silahlekelwe sonke. Sicela nje uNkulunkulu anika amandla ukuthi lo msebenzi uphathwe uNkulunkulu ungaphathwa yini. Nini kuNkulunkulu nezinyanya zabakhuzwayo kube izona eziniholayo. Uthi umshumayeli nithule nithi cwaka yena uzolwela uze kube phakade. Amen. Ngiyagibela wasekonakala lapha ngaphambili. Ngizothanda ukuthi ngibingelele ubaba uAlimgube, ngiphinde futhi ngibingelele umfowazuma lapha umphathi wenkampani Indlamlenze nomfowanxele. Ngiphinde ngibingelele uSomnandi nobahlonishwa engibabonayo. Angeke sibaqede bonke ngibona umthizo omlabalaba osonakala uFowandlamela nenye insizwa uthujikele lesithizo wakho umlabalaba. Ngiphinde ngibingelele umndeni wakaKhuzwayo ngokuthi ukhona nawo phakathi kwethu. Ngiyababona olihle xhakaza kanti no YouTube ngiyabona ukuthi mningi okungenzeka ukuthi njoba sesithe saqala ngokufambula lenta yibe ngoba uKhuzwayo engabi ngokudabuka kwebhlukwe lami. Ngizwile udaba mangifika ukuthi imoyeni phansi mhlawumbe kungenzeka ukuthi phansi ngokuba namhlanje sinesihlangene ngaso sihlangene ngesifo kodwa lesa kusona isifo nje kuphela kodwa ukuvalelisa iqhawe sivalelisa insizwa. Siyabonga mambuselaphi, siyabona ukuthi ukhona senginokunakisisa mambuselaphi benobaba uSomnandi bayehambela izime kanje okuwukuthi mhlambe akukhona ukuthi mhlambe sithi akube ukhondolo ukuthi sijwayele hlezi babona bebabili emcimbini kanje noma endaweni ezikanje engathi ngaphinda futhi babone nakule mcimbi ekhokhelayo. Mfowethu ngikhuluma nani njengabahleli bemcimbi lapha kuleza ukuthi akungabe ukuthi umambuselaphi nobaba uSomnandi sibabona nje endaweni ezikanje mawukuthi ihimbo lakho liyakwazi ukufinyelela le phezulu nabantu abakhulu asiphinde futhi babone emcimbini ebalekile lapho bezokwazi ukuthola imali. Kanti ke nami njengoba ngumphathi ohlelo kanti-ke nami njengoba ngumphathi ohlelo kwathi baba uSomnandi wathi bafana kancane ngiyacela wathi uyafisa ukungibona ukuthi njalo uma kwenzeka izinto enjena ngibe umphathi ohlelo. Ngangifisa amandla okumkhuza baba ngithi baba lento engikhulumayo mhlawumbe siwumkhokha asike sithi njengoba kwakudlula umama uMthalane nje akuba ukuthi kuyagcina. Siyathemba ukuthi njengoba kudlula babukhuzwayo kuyagcina ngeke siphe isikhathi siphumule sikwazi futhi ukuthi siphile impilo ngaphandle kokufa. Kungabe ukuthi i-weekend ne-weekend
sifihla amaqhawe nezingala ngenhlanhla ke lapha kakhuzwayo badlali begingi ngazothi vele igingi kusesikoleni sazo so njengamanje zokwanda kakhulu ngiyambona noThombo umfoka Mthembu ubuyile enkabination unathi la kuMaskandi muhle makhonotho umfoka Mthembu kuyabonakala ngempela ukuthi kuyasetshenzeka mfoka Mhlongo ngelani nobaba uqondani noThuthani mfoka Ndlovu simbone futhi no60% baningi nje bonke abantu bafikile ngizothola abaculi baningi bengafiki sesoqala ke sisukisa abaculi bezokhuluma njengamanje oqala ukuthi ngisukumise umnumzane uNxele eze ngaphambili ezobeka amabili Sizoba ngibingelele imboni yaMaskandi ngoba ngiyakholelwa ukuthi njengoba sila sizela ngoba siyimboni yaMaskandi uzobungaza impilo nohambo bakukhuzwayo oshile ngiyabonga umfokansela ukuthi ulungisa iphutha lokuthi uqale wathi umfana waNxele angazi umuntu oseganwe kwazibaye kathathu ecaweni zami imbili usomnandi wayekhona nabanye so ngiyabonga ukuthi ulungisile lo phutha ngiyabona udidwa ngobusha bami nokuyiphatha kahle ukuze umuntu angayini balekile ukuthi ngibingelele maqonda abanye abaculi abakhona ngoba ubona abantu abafana no Ali Mfoka Mgube abantu abafana no Somnandi uMambuselaphi ubona khona ne Soul Brothers lapha Mfoka Radebe ubona DSD nabanye mhlambe ngabonanga kuyinto ngoba ufanele engabe cishe bakhona bonke abaculi baMaskandi kule nkonzo noma kulo mcimbi namhlanje ngoba uma ulandela kahle umlando inganzoma njenge group inganzoma njengenkampani bangamavulandlela emkhakheni kaMaskandi abantu abaningi abakhona abaphumelele kakhulu mawuthunga nje kuyele emuva kuyela kuphi ekutheni inganzoma music inkampani lidlale enkulu indima mhlambe abasawinwanga khona kodwa ubona ukuthi izinto ezinkulu ziyenzeka kuMaskandi siqhamuke inganzoma music mhlambe ke selapha ke ngisho ukuthi mawucabanga inganzoma ke group ngeke isithombe sakho kuzoba khona uMangobe bese kukhona uMaphumula bese kuba khona iJebe so noma mina personally bengingenabo ubudlelwano naye ngoba angazi ube nje mina ngikhumbula isihleka izinyo lakhe njengokuthi unamahlaya mina ngikwazi amahlaya kodwa ngicela ukumbona besilapha eMaritzburg emcimbini wobaba uMadondo judge owawenziwe uvalelisa yena njengoba ese-retire maye ngibona lapha okujwayelekileyo ukuthi njengoba emdala kimi yimi kuya kuye ngibingelele sabingelelana wayesethi uma ngibona wena ngithembile ukuthi shuthi simayima kanjani kulo mcimbi bakhona wena ngoba sazothi wena imicimbi yakho live ayingamthanda ukuthi indima yakhe ihambe phela kodwa sacela sikhuluma ngale yonto ukuthi njengoba kuthiwa ngizokhulumela abahleli bemicimbi abafani futhi angifuni ukuthi sibafanise ngoba khona abantu abawomashantsana nje manje ngakusho lokho last time sila kade sisenkonzweni yamamanana ukuthi kunabantu abahulumeni ukuthi imali yahulumeni uthola imiliyoni benza umcimbi ngo200 bese 800 bawufaka ephaketheni ngoba bebalekela uku-investa kwi-art nakuma-artist abaculi abakhona engangasebenza nabo laba ufakazi ukuthi emcimbini lo ngimuhlelayo mina ngoba yiminingi kodwa kaze kumaye Mfoka Mgube uzofakaza Mfoka Langa uzofakaza ngoba lento abantu abafana noJebe abanesiphiwo sokudlala isigidi bayancisheka ithuba phela ukusebenza nje number 1 baphinde futhi baveze ikhono labo uma kwenziwa imicimbi la abantu befaka khona sound system badlala iCD ne-USB bese kuthiwa umcimbi so mangithiwa ngikhulumela abantu hleli bemcimbi ngangihlanganisa nalabo ngikhuluma nalabo abantu abayahlonipha i-art bahlonipha ama-artist abangalalisa ama-artist ey'motweni bawakhokhele after 6 months or after a year kwenziwa umcimbi asikwenzi lokho ufeze emnyama nabanye bake baze bathi bawufakazi ukuthi i-treatment yama-artist ibalulekile ake ngikhulume kancane inkampani ke inganzoma ngoba njengoba ngeke ngasho ubudlelwano obukhulu bekunenkampani more than i-artist njengoba uJebe kade ngaphansi kweinganzoma music siyajabulela kakhulu ukuthi abaphathi bayo kusukela umuva nje sisakhuluma ngoba uMagubane ubaba uNgcobo
kwayeke uNondindo mfoka phakathwayo noBabuzuma nabanye bebeyikhuthalela into abayenzayo futhi lento yokuthi ama-artist abo bawanake bakwenzile futhi mawubheka ke ama-product abo mokhuluma nje ngesasasa lamaskandi South Africa i-product enganzoma inkampani leyo okubalekile ukuthi sibabone futhi sibagqugquzele futhi ke nabanye basikiphethini ngoba sonomkhuba okhona omuhle obube ngokuthi ama-artist athi aseyinkampani i-artist umuntu abe artist abe manager abe director abe uphatha imali ubukhwa kuyena leyo nto leyo yebo mhlawumbe yabasebenzela abanye kodwa yenze ngakukhona ifocus ngoba ngeke uze wazi yonke ngeke uphiwe yonke into sengivala ke mhlawumbe ukukhuluma kancane ke nje ngesimo esikhona manje ngizwile ke mhlawumbe ezinye ikhuluma ngokuthi kubaleka ukuthandana nokuhloniphana kuncane sikubonayo la maskandi ukuhloniphana kodwa okuningi kwawo kuqhamuka kubona abalandeli ebengafisa ukuthi labo okuyibona abalandelwayo bayibhekisise lento yokuthi bathini abalandeli babo ngoba abalandeli bamaskandi ibona abadelay progress ama-artist uma abantu abafisa uku-investa kunomkhakha wamaskandi beya ku-social media bafice inhlamba lapha bafice ukudlobongela nje nokuxhwanguxhwangu bese bebona ngathi akusiyi-market lesinga-investa kiyo uye kwi-event enamaskandi ufica abakhona bedakiwe bedelela belwa bese mhlawumbe iy'nkampani noma amanye abantu abangayi-investa babona kuyona indawo esingafaka kuyona i-brand yethu so umlayezo bengifisa ukudlulisa manje ukuthi ake nishumayele lelivangeli lokuyiphatha nokuyiqoqa nokuzazisa noma uyile emcimbini ujabulele ukuba semcimbini kodwa uziphathe ngendlela ukuthi ungagcini sokukhinyabeza ukukhula nokudlondlobala nokunakeka kwale mboni esikuyona. Ngiyabonga. Njengamanje ngizosukumisa umama obuselapha eXhowa noma udokotela obuselapha eXhowa ezokhulumela odade ngaphambi kokusukuma ubuselapha ngifisa ukubuza kodwa ngiyazi ukuthi bazongiphendula kade besebenza naye ubaba Ntshebe mhlambe umbuzo sinawonke lo ukuthi iNtshebe besiyibrand ngoba yona ibimnyama kodwa ikhanda lemhlophe ikuphi obekudayiwe ngabe iNtshebe bidaywa noma ikhanda belidayiwe lamhlophe uzongiphendula sizokhuluma ngasondela ngizela Sanibonani la sizo celebrate impilo kabhuti wethu obehlonipha bathanda abantu mina ke mangifika emcimbini bangangifakazela ngiyathanda ukufakazisa ngoba ngithanda ukukhuluma into enephutha bengiyathi mangifika mangehla emotweni kaBuselaphi iqonde ngqo emotweni ezingane zoma ngiyaphosisa ngoba bengifika lapha sengidlale nabo kube mnandi khona isithandwa sami ke lapha uma ngobese umuntu besekhulile athi sibadala ngibe ngixoxela naye singokela indaba zethu zobudala kodwa ke namhlanje ngizothi mina phephisani ndima ngamaskandi yonke ikakhulukazi abantu besifazane phephisani muzokakhuzwayo angeke nibale ngabanye bodabethu bengane zomama niyazi sesinabantwana bethu nakade sikukudla nje umoya nxesezeni sekuyashaya siphindelela bese shiloke ubaba uThobela wathi igqoko zakhe ziyinqwaba ziningi kodwa asisukile eduze kwakhe ukuzothi yini eyenzelwa ngomaskandi okubuhlungu baba uNxele
bayanikezwa abantu imisebenzi nambadlamini okwasinikeza umsebenzi akabe awaphinda akabe futhi esasinika inebhlungu eyenzakalayo abantu besifazane kumaskandi bafaka ngaka nje babula abantu abanikazi bemicimbi ababanikeza umsebenzi kanti ibona laba bantu ukuthiwa ama single parent abahlala nezingane ezishiye obhuti noma obaba besabhizi ngezinye izinto hayi balahlile no sabakhulumi kabi besabhizi ngokunye siyacela libanikeze imisebenzi abantu besifazane ngikhuluma ngodadewethu mina nangiphambi kwami ngikhuluma ngoboneni maningi amaciko ngikhuluma ngeminyezana maningi amaciko esifazane kodwa sagcine ephelelwa ngamandla ngenxa yokuthi abanako umuntu ngizoba la egameni kaBaba uNtshebe ngizokhulekela abantu besifazane khona umuntu adodwa kwamathe okudala qala ecula ngazi igama lakhe ngizolikhumbula kodwa umuntu esifazane usezwaphelwa amandla ngiyacela ukuthi libele nje lana baqoqa khona nabo kabanikeze festival noma ngathiwa kunandaba noma ngathiwa ngene abantu abathathu ohanda wodwa baba bathathu kodwa nina nikwazi ukucela imali kuhulumeni bese niyabakhokhela ngoba uyazi ukuthi sinenkinga abantu esisebenza nabasibakhokheli nje ngoba phela imali anisiniki njalo base kufika thina kuthiwa negotiate asinayo imali wasifika nje umuntu esifazane athi izocela umsebenzi hlala ncancane mina izocela umsebenzi negotiate ine 10,000 anginayo imali uzobanikezana laba bantu basodlala lama single parent esikhuluma ngawo asophila ngawo ngiyakhuleka ke mina kodwa baba uNxele inento enhlizweni yami ngawo wangibula lento engangiyithanda ngafela umantshontsho bakwethu mina ngafelwa amantshontsho ayebathanda abantu enza konke ngizothi namhlanje egameni kaBaba uKhuzwayo sicela konke besibonakala kungasabonakala emculweni sicela nisivusela khona konke besikubonakala kungelutho sicela nisivusele khona imculo idlalo emsakazweni nisikhulekele endaweni uma senihambile nawo ngqongqozi imali nayithola masana ukuyidla nodwa sipheni nathi uma senigqongqozile nje nayithola ninamandla ngikhona bakuneduze kwakho nobaba somnandi bakuthobekele ngaso sonke isikhathi yabona ukuthi maqala la babudlamini ngicela ukubonga amanzi bafethu babudlamini isithema sithi sabona ukuthi na usabhizi dadethu ulinda ngale sagijima babudlamini wasithengela amanzi babudlamini ubaba into enjalo sizingane zakho njengoba sila ngishilo ngathi na inhlamba ongithuke ngayo mina njengoba ngibuselana abamina mina noma ngithiwa ngayo inhlamba kodwa uma ngima ngubusela lapho kwagxoba uMabuthelezi angigudluki lapho babudlamini ngizoma ngime nalabo maskandi sinobaba uSothole so bese ngicela lapho sithatha isikhathi eside soba sishaka bese ngicela abo maskandi ikakhulukazi omaskandi abadala iImpra ivule izandla izanini nizoregister awuzukhokha ngihlelele bese ninikezwa imali yenu awuzukhokha lutho yiya eImpra ise Gold City uma ungakhona ucela ukuthi uxhumane nami ngizihambisile ingane zomanga ufakazi njengoba nje ukuthi na babudlamini uhlala naye elekelele uma bethi na sicela usize endaweni ethi yasukuma sabona wena mama siyasuku sicela ukuthi abantu behambe bayo register kwiImpra abantu uthatha ipasi lakho kuphela ufike ubhalise dadewethu ufike ubhalise usubhalisile lapha yana akushiya ukuthi ukhompozile yini bafowethu inikli time uma uke waqula noma wadlala isigidi noma wenzani unelungelo lokhola lapho uma nje ukwabamba isession noma ngabe kumambusela ngisibone
unelungelo lokuyithola inkece yakho lapho. Kodwa ngeke umane ubhalise namhlanje kusekusasa uthola inkece. Yonke into iyacheckwa kancane kancane kuze kufike lapho ukuthi uyithole khona. Ibrake angizosho kunini ukuthi imali yenu ikhona wosaneni nizobhalisa. Ngiyabonga. Socela bonke amaciko asondele ngaphambili ngesikhathi babulanga ezothula inkulumo yakhe. Ngimbonile uquality angimazi umsekhona yini. Kunengoma yakhe le engiyithandayo. Ethi ngoba ngifunani la mana yenzi esiveleleka. Ngifuna iculo umnikazi ethi ngoba namali ngifunani la yona lenki esiveleleka. Ngoba namali ngifunani la siveleleka. Ngizocela ukuba ubulanga amayazi lengoma ayicule bese ngapha ngaphambili ngicela nezinye sizoyisondela kanye nobulanga nayi ngakhona. Behlisa hiyo nenkinga esizile ekhaya kuthiwa sibulala ngoba namali nje mfunani esizile ekhaya ngoba namali nje mfunani esizile ekhaya Fulani
yokuthi bakhambe umculo
imphoqo ukuthi uzokwenziwa inkonzo yesikhumbuzo eDowntown, kodwa uthando oluqhamuka kubaphathi ngokuzazi ukuthi basebenza ngamaciko. Ngicela iDowntown zishayele lihlo. Nisibonele ibo bonke abaphathi zabo abaphethe lendawo ukuba siyohlala sichale la uma singayitholi indawo sikhuleka kanjani ukuthi siboneke leshintsho. Ngabe ngenze iphutha unensizwa ekade yaqala ihlonipha amaciko ngawo lo msebenzi ofanayo ukuthi makhambe iciko inikele ngakho konke nakho ize la ikhaya nesound yayo ikhuleke kubaphathi ize nesound yayo izohlonipha abaculi ngaphandle kweseto noshilili izila izohlonipha nabantu abaculi eminyakeni edlule ngikhona ngisemphulweni sekuyinyaka edlulile amashumi amabili mhlawumbe ibheke ku-30 ngikhuluma ngophethe isibeke uMasiya ngicela ukushayele lihlo. Namhlanje akukhona kodwa uthe kunomsebenzi ofanayo lapha uyohlonipha khona omunye ubaba baseFaragay uyokwenza okufanayo esikwenza namhlanje. Ingakho ngikho ngiphinde ngithi kaNtolo Mthethweni mfowethu siyabonga ukuthi awusifuzanga ibasi nespecial ukuthi nizakimi nje nibuyaphi nikhalaphi kodwa sikuthuma khona nesicelayo uvele mfowethu wasondela wathobela thina ngoba usebenza ngale ndima. Ngicela lensizwe uNkulunkulu ishayele lihlo. Sisibusela ngiyabonga dadewethu ukushabashela kwakho maqhamisa kanje ngiyakwazi ukuhlala phansi. Ngiyabonga futhi umqondo ukuthi njani ngiyathetha mina bafowethu nengixolele nje ngakhulela eMonyaneni naye ngasikhona ukuthi insizwa ayifayipho mhlawumbe abantu abangakutshela kangcono yibo mashina insizwe kuhambe nazo njengomeni kazwelonke bayangazi ukuthi udoti kimi udoti mawuthwala umncane wakini mina ngizokufaya manguphethe bayazi ukuthi zemnyama nabo mshana olihle amncane mina kodwa ngokuhle ngokukhulisa umfana nokukhulisa insizwe ngenhlanhlala ngahona nabaholi abaneqiniso abanjengowethu omgube abanjengombheki Ndlovu abanjengoShwi basikhuluma into isuke isinje ngabe zonke lezi insizwa iningi lazo esemva kwami siyazi ukuthi mangishinto angishinto ngomuntu ngizonda angizonda umuntu futhi ngithanda bonke abantu mzamo babubhazoka mhlekazi mzala Thuthani mfowashambani onjiniyela bonke siyabona ukuthi bafuthe ekhathini esinje aniqhele eduze kwethu niyakhombisa ukuthi niyasazi nina nazi kakhulu ningathi nazi ubuchopho bethu nazi bonke ubuthakathaka bama-artist nazi inhliziyo zethu ezinhle nazi inhliziyo zethu ezimbi nazi ubumnene bethu akekho unjiniyela ongamazi ukuthi uyinto enjani ngoba makusetshenzwa usuke kusetshenzwa makungesilona inothi uyatshelwa nje ukuthi hayi sihlawubo akuyona umzamo loyo usibali ubhazuka akutshela akuyona sibali asiyo sibali hayi umzamo akuyofuna ukuya Thuthani uhlangana uxwayisa kaningi ngibona ukuthi wakenelisekile ngikuqonde kahle ngiqonde ukuthi mina ngibuye kude nalabo
obaba uSimo Sakhe Mthalane, sahlonipha uBhekuze Mjoli, sahlonipha oKhansela Mkhize, sahlonipha oWashe Mhlophe, sahlonipha oPhuze Khenisi. Siningi sahlonipha uMahawela. Sibukela ukuthi yakhe induku izohluka kanjani. Uzoyikhipha kanjani uzizwakala abantu. Mina ngisaba ukuthi mhlambe nenza ama-album awu-8, mhlambe ngaduma nge-album ka-9. Ngisayifuni bengakafiki kimi abantu, kodwa safika isikhathi. Okwenza ngime la ntshele umkhwenyana wami, ngimiswa ukuthi iy'ngane zomama kukhona ezakwenza kimi. Ngasebenza nazo iminyaka emithathu, ngo-2002, 2003, 2004. 2002, Khuthumehle, 2003, Sikandamatshe, 2004, Marabongwe. Emva kwalapho ngathathwa yibula ngoba ingizwe emsebenzini owengamelwe izingane. Mawubona le yakhala kwalala kunesheta kuloya pende nothayela ikhona i-contribution eyenzwe ingane. Nginenhlanhla-ke ngaphi ukuthutha nokulima. Ngiphiliswa yibo njengoba ningibona nje. Ngaqala ukusebenza nomalume i-album ka-94 izindaba. Ngaphuma kumalume, ngakhuluma noPhathaphatha, wangikhulumela no-Enoch Nondala. Sayosebenza kuNondala kwi-VMP Music. Lapho ngasebenza iminyaka emine. Ngasebenza impunyela, ngasebenza impucuko, ngasebenza ibiliboco, ngasebenza imiyalo. Ngasebenza iy'ngane zomama. Mangisuka iy'ngane zomama yakwamula ayosebenza noSusimusi Mfokazi Mande no-Big Boy Ulangeni. Safika sayibamba lapha. Ngaphume ebula koSusimusi ngayosebenza cishe ngasebenza neGalo. Ngaphume eGalo ngasebenza neMabala. Nabo bakuthobela phambi kwami. Ake umuntu engake ngamethuka mangisuka kuye. Akekho umuntu engake ngixabana naye mangiphume eKapaneni ngiya kwenye ngoba ngangizitshela ukuthi isikhathi semasafiki. Kwakukhulu kimi ukuthi ngithole le promotion yokuthi bangiveze abantu ngaleyo ndlela abanamandla yokungiveza ngayo until ngize ngiyofika kwabula bathola ukuthi bona ngathi bane-promotion enamandla. Ngihanjiswa yile nhlonipho enimtshela abathole beniphathisa umphako nokushintsha kodwa imuva lakho osuka kulona ungalokhu uthulitele. Masiyeka ukusho lezinto njengoba kuhamba utshele sizobe sibakhulisa abaculi. Sizobafihlela amaqiniso ngoba umuntu uhlala ebheka imali yakhe kodwa umuntu engabheki ukuthi ikhampani iluze malini. Thina sahamba noshumi ekhaya. Sihamba noZulu Natal sijuluka senza ama-promotion sikhishwa ibula ngaba basemakhaya othukela bonke abantu besiphose no-2 no-5 rand ngoba bazosala. Ngiyabona namhlanje amaciko maningi kanje ngoba omunye yokucula wayengayibukela kude kwakubona ukuthi umculo womrayitho uyodlala kwakho kanti udlala icala, udlala into ethi ngabe iyokwenziwa isemphepheni sakho, udlala into ethi uma iyokwenziwa ukhaya utshwala kubikwe ukuthi kuyosetshenziswa. Umculo usiyo into yokudlala. Ngiyajabula ngibona nami ubhuti wami uNgcobo namhlanje ngokuhamba kwetshela unduku ziyashisa phakamisa isandla babona ibhuti. Iziqwa ezafika ziningi. Ngifisa ukuba mfishane ngithi mndeni wabaphuzwayo asibambelele enkosini. Uthi obhala kahle wonke umuntu osele wesifazane imihla yakhe igcwele ukuyaluza. Ithi indaba ubaleka njengethunzi abune njengengane. Anamazwi asibambelele kuNkulunkulu ngoba sonke sibambula yini esingawazi ukuthi wanini. Umbuzo uthi who's next? Ubani uzolandela? Kodwa siyacela uNkulunkulu emhle noma ngabe sinamaphutha
noma ngabe siyathukana noma ngabe senza umsizwa okungamukeleki phambi kaNkulunkulu sicela intethelelo vale leligeba lokufa kule ndima ngoba sithunyiwe thina ukuba sizoduduza abantu siduduza abahanjelwe siduduza abantu abaliwe siduduza abantu ngendlela ezahlukahlukene abangaboni ngasolinye othandweni ngomculo engithi kuzwayo kwenyana wami bengithi mangibona ngithi ngiswele ibhayi ngabe ngiyalibamba mangizobingelela ngihloniphe ngoba umkhwenyana wakhe impilo ngithi kwana ayikho into edlula ukuhlonipha umuzwa wendoda ulalela kahle sibani uthuli lomhlaba olukuthelelwa ukudolisa sengathi uNkulunkulu angaba nentethelelo phezu kwakho ngoba njengoba similana nje akekho umsulwa ushiye iqondane wathi akekho nginasona no ungangcolela kangakanani ithi ndaba umusa kaNkulunkulu akekho oneleliwe ongakwazi ukuthi akubambe ngezandla zombili sithi-ke dudu enganeni zoma igroup yonke abathandi bomculo sithi dudu kini nonke umndeni sonke baculi sithi dudu duduzelani bafowethu namani bemfishane kodwa ngiyacela ngeke nibe ngedwa ngoba ngikhuliswa abantu bendala yini nizosho ukuthi Mike inike bani ngoba ngafundiswa akungabe khona uba uswela bakomncane usikhulu insizwa nakho nabakithi isibona ziyoweshela mhlawumbe abazi indima bayidlalile ukuthi onjalo siphila isimo esifanayo nabo abantu abazalwa phansi kwedwaba nabo yini esabona ngabo kanti noma yibhima imayikhi ayisho ukuthi wena uzalwa umashaka nabo kahle amadlebe wasemsina ephomolweni mina wena usephomolweni washabala ukhafile wami sabona ngabo nje ukuthi mawuza ekhaya imayikhi iqoshi ayisho ukuthi wena uzabe isikhaza uyabona ngiyacela futhi ngentobeko ngokubonisana kwenu injela ukuthi imayikhi idlulisele imali abe namazwi ayinami lento imotshele kodwa kuhlonipha insizwa endala ondoku ziyashisa ngoba kuhlonipha owethu omashiwani kuhlonipha osikuba eyona baboncane ngiyacela futhi ngentobeko ukuthi imayikhi idlulisele imali ngeke ngisho ukhomba bakithi nginazathi uNkulunkulu usishaya thina bathi uma enza nje kodwa ke uncwadi kaJehova kodwa ngesikhathi sakho ngendaba zokuzokwazi khona isikhathi sokukhala sokujabula izethu nazo zokusebenza ngokushesha osiyale ngithi asemukele nesikhathi sesifikile akukho sakushintsha sithanda singathanda akukho esingakwenza ngendlela yethu ngoba ubeka usuku lesikhathi ubeka umzuzu isikhathi sakhe ayesibakho ukuthola ukushintsha ngiyacela ukuthi asibophe ngoba sisibabona singene sisajithela ukuthi kanti eliwezweni yabantu yini noma mhlawumbe ukulungiswa amafethelelo zokutshela bahamba bonke abantu sibathele lo mhlaba ngikuthi ukuthi mangabe ungowakhe uthando bayawuthandile yini ethanda ethanda lehlizwe lakanye angisho ukuthi kwenzile ukuthi uzubuza ukuthi labantu abonake bazokukhuluma bahamba ndabalungile ufike bekubona abantu abangene bona abaningi abangene emhlabeni kodwa balokubashela hamba nalo zomhlaba ukucabezela futhi ukukhasimula bahamba njengoba kwenzeka Isabel
sanibonani bafowethu ngiyaphila mina ngiyathemba siyaphila sonke ngiyayithatha imali ngoba bese wenzekile umuntu wakho ngaphandle ukuthi yengifanele kodwa empeleni angazi ukuthi ngizothini ngendlela engibuka isimo senzeka khona yebo khona kuthiwa uNkulunkulu wevele ekulobile emhlabeni wakhe ukuthi uyosithatha abanye noma-ke ube ngathi useyasokwana nabasasithatha abanye ngoba ngiyacabanga ukuthi ngeke ngiphelile noma last week sasila sibambe inkonzo yesikhumbuzo sikamama uManani njengoba futhi namhlanje sisila yimi ngakusabuye ukuthi usithatha abanye sekuye ngathi uNkulunkulu useyasokwana manje sinethi ngoba sifana nemfuyo kuye bathi ohlale yakhe abalele engingakusho ngathi emndenini wakaphuzwayo siyafisa ukuthi uNkulunkulu awuphephe ngaphandle kukamoya awuthoba amanxeba avulekile ngoba siyazi sonke ukuthi uhamba umuntu omdala ekhaya kwenye into engajwayeleki kakhulu yebo ukufa akujwayeleki kodwa bahamba umuntu omdala ekhaya kuyakubonakala nje ngisho ukuthi eceleni komuzi wakho ukuthi into eyenzeka ekhaya so siyafisa ukuthi uNkulunkulu awududuze kakhulu umndeni wabaphuzwayo aphinde futhi aduduze iqembu ley'ngane zomama nabalangeli balo nabo bonke abaphansi bomculo wamasikandi nathi nje sabakhulu wamasikandi bafowethu kuthina sonke ngiyafisa ukuthi siduduzele ngoba indima yethu ibukeka ilimala kakhulu elandela ukufa kakhulu njengoba esishilo nje udaba yethu bashilo ukuthi umbuzo ukuthi uze yasimela akekho kwazi ukuthi kusuka manje lalela basiphinde sihlangana sokusihlangene ngobani ngiphinde futhi ngigcizelele emagameni kaSothole okubonga kakhulu abaphathi baleli ekhaya okuyi-downtown ngokusenzela umusa njalo bangabe kudlula icebo ayincane into abasenzela yona enkulu kakhulu kanjalo futhi okuphethe ayincane into asenzela yona siyabonga kakhulu bafowethu ngoba ukufa kaze bahlinzeka ukufa kuhlezi kuzuma ngaso sonke isikhathi nginesifiso-ke sokuthi bafowethu abasafikayo emculweni kamasikandi nasebefikile nasebedumile beyibuke lento yokuba umculi beyiqonde ukuthi iyini uma ngabe kuyiciko akusho ukuthi ngoba mhlawumbe usathenda kakhulu kwi-social media usathandwa kakhulu igama lakho lisesemgangathweni akufanele ukuthi usondelane nezinto ey'fana nalezi ngoba isimo esifana nalesi asiveleli abantu nje abenzinto ngothando kodwa engabavumi akusikhona angabe sisuke sizoduduza nawe noma ngabe kuthiwa ubona igama lakho liphezulu kangakanani lithandwa kangakanani kodwa sondele into ey'fana nalezi ngoba ukufa akukhethi angisho ukuthi abafowethu abayibona bethwena esebenzisela ukuyini kodwa kuwukhuthaza nje ngoba masingakhuthaza isonto akekho oyosikhuthaza so bafowethu izifana nalezi akekho ongayibalekela ngeke uze ubalekele ukufa ngokuthi udume kakhulu ngeke futhi uze ubalekele ukufa ngokuthi wena usuphumelele kangakanani noma ngabe kuthiwa uphumelele noma kuthiwa uphumelele kufana nje nathi njengoba sina kubalulekile ukuthi uhlanganyele kanye nathi ngoba siyadinga nathi ukuthi bangakuvelele ukukhona sisondele kuwe kodwa mangabe singakhoni ndawo so sesifundisana ukuthi sikusaba ngesikhathi osidinga ngaso so yilokho nje bafowethu engifisa ukuthi ngidlulise kubafowethu kufana nelinye iphuzu elike labekwa ubaba uDlamini laphana lokuthi into eyenzeka kwi-social media ifuna thina baculi ngempela ngiyafisa nami ukugqugquzela ukuthi sabathu
njengamanje njengoba sekunabalandeli mhlawumbe abebukele phambili kakhulu besondelana namakhawa wabo kakhulu bekwazi ukuxoxa nawo kubalulekile ukuthi thina njengabaculi lawo balandeli labo sibagqugquzele sibacele ukuthi besithobele laba bantu ababathandi bomculo wethu lapha kwi-social media ukuthi ngaso sonke isikhathi bebakhumbuze ukuthi i-industry yethu ilimaza kangakanani ukuthi bebonakale behlasela abanye amaciko lokwadinga inhlaba kwi-social media lokho umuntu engathatha ngokuthi ngidicilela u-Ali phansi noma ngidicilela uSothole phansi noma ngidicilela uLabalaba phansi ngiyalinganisa kanti akunjalo ngidicilela i-industry yonke ngoba njengoba eshiyo nje ukuba kudlala imithi kuney'ponsa ey'gcina sey'saba ukufaka iy'mali zazo kwi-industry yamaskandi ngokubuka i-social media ukuthi lapha ku-social media kunabantu abangakhulisekile kangakanani so ngicela sebebona kuyindawo engabafanele ukuthi bengafaka into engathuthukisa umculo wethu kamaskandi kanti mhlawumbe lowo muntu lowo wesponsa uthi uyabheka ku-social media wathola imizwa mina ngomakhe bezongaphansi kwey'teki nama awavele wabona ukuthi ayingeke ngize ngiyifake imali yami kodwa ngokuthuka kwabo ku-social media sekulimazeka nabanye abantu ebebengathi kodwa mangabe singakubheki lokho singakuqapheli uyaqala ukuthi indima yethu ngeke zikwazi ukuthi ikhuliseke kahle asitabeke ngalokho kodwa mangabe sesihlangene kuyadinga ukuthi sivulane amehlo kwezinye izinto ngiyabonga kakhulu siyabheke ngade kakhulu Sothole ukukhulumela wonke seyahlangene Ngiyaxolisa kunabantu ndodakazi yami esabafika emculweni ngiyasaba engathi mangibeka ngibone ngathi ngidala ngiyingane but ukhumbula Mthiya sukuma bhuti bakubone but Mthiya osenzela ama-shows sukuma bhuti bakubone ukhulisa amagama ethu sukuma bhuti Zima sukuma bhuti sukuma Mhlekazi sukuma bhuti sukuma ngikhuluma nawe angithi wakuthuka awela uthi uyaphila hayi wayitshala iqiniso sobelaliphayi akusiyo leyo ngesimanye isikhathi ngiyasamba khona ubaba abalala engingakwazi ukuthi bezothi ngakaqoqise ngoba shona sanibona uma umuntu uzashisa incwadi yathasinophuma leyo kubanyusa ebangaleni ngothakazi bafowethu sihlungu sebekhulumile labafowethu baqedile thina sesiyahlalela nje sebekhulume konke ebesokukhulumela sebesithathele kodwa nje kukhona enibethu lana ngiyathokoza insizwa nje soshona lezizwa labona ngisho namfuta udilolo ya zikhona nje ngiyabonga Thokozanadele sibonile Soul Brothers sibonile ngobana azinoma usuhambile siyabonga abafowethu bomqabanyawo uzomela umbhaqana baba abafana basemawusi hlawani sukuma baba umdala siyahlonipha asiyuthi kodwa mnikele sanibona lokhulumayo umaphumulo weqembu ivakashi zendawo leli qembu ukuze libe khona ngaxhumana naye umfethu Khuzwayo kwakuthatha ukuhlanganisa noBabunondala mayikotha ivakashi zendawo elithi Makhulu uMnyakazi Ismail abaningi babengabikho la eGoli babe selusibele ake ngene la ekudluleni umfethu uKhuzwayo bafethu uNkulunkulu akakwenzi ngaphezu kwamandla akhe umfethu usebenzile uNkulunkulu ubonile ukuthi akasafanele ukuhlala nathi wamkhumbula wathi akayohlala ngalamazwi-ke nithi umndeni namaciko onke bafowethu kuyahanjwa manje uma ungakasondele kwaNkulunkulu kuyahanjwa bafowethu njengoba sihlukana sizohlukana la useyazi uNkulunkulu azomthatha ngizobafishane nje ngizothi lapha kuJohana 16 evesi ka 28
ithi indaba ngavela kuqala ngesesini ngiyashiya ukuthi izwe lakubaba ila esengijoyine khona kakhulu lapha esini ngiyabonga babulama ukungihlonipha nje ungangazi uqala nokungibona usithi awubambe naye imali bafethu-ke inkosi ibusise amen. Bonile sikhala ngibonile ukuthi uyigabi record bonile mntana afethu siyaxolisa ngesikhathi siyaxolisa kakhulu indlela yodakazi yami zuma siyabona ukuhlanganyela umsebenzi ongelula kangaka amaphumula kanye nomangobese lonke iqembu sicela liqina nikhonodwa sinani ngayo yonke indlela uNkulunkulu uzonembatha amen. Sizothi nje kuntshebe alale kahle sohlala simkhumbula njalo ubhuti wethu obe namahlaya akade wenza kodwa engezokuhleka yena ulale kahle mbili kahle kuzwayo sohlala sikhumbula njalo ngiyabonga. Oh ngicela ukuphendula nodaba umbuzo utshebe yakhe ibisi akukho bedumhlobo kuye nje manje kodwa ubezama ukufihla ngoba phela noma nobazana bebesafuneka ungasale sekubonakala ukuthi kusempu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Engicabanga ukuthi mhlambe socela umndeni noma umama asivalele ukuthi sesiyavalile sizocela ukupha wena ithuba. Sothanda ukuthi sibonge kakhulu siphinde futhi sishayele ihlombe ufike ufika ukuthi umnikelo wethu ukuhlanganiselwa no-8 sicela sishayele ihlombe. Siyabonga.